lingakho kodwa siyabona yena magcino baba noma asekumloda athola ucingo ngiseGoli athola ucingo lo. Hello guys, again njengamanje sesithola lezi ke manje ukuthi our former minister uSenzo Mchunu visited ungizwe. Okay, we know ukuthi naye uMchunu nongizwe uMchunu, so he is there to sympathize with his brother ungizwe Mchunu ukuthi ushelo umuzi wakhe. Asazike ukuthi mhlasimpe yikho ukuthi abantu bekwazi ukubona ukuthi umuntu onomusa nomuntu onobubele, noma it's because vele they are brothers, because I hear people on the comment section of this video praising him ukuthi he's a good man, he is thinking about abanye abantu, he is not a person or selfish or maybe oyitshela ukuthi ngoba umuntu ophezulu angahambeli abantu abaphansi. So ke ezingisho ukuthi maybe it's because bahlobene ubhuti wakhe nesibongo, I'm not sure. So let's just watch this video guys. As I said, ngisakhona la station, I'm about to leave right now. I just got this, a friend of mine sent this video for me because where I am there's no Wi-Fi, I'm just using e-data. So a friend of mine sent me this video. Watch and enjoy it. Thank you guys, I love you. NgiseGoli athola ucingo loshoyo ukuthi engathi uyashunga lapha ekhaya alekukhulelwa makhelwane engisendele ne voice note. Hawu mangithi umakoti wayesesho ukuthi hayi bese Cape Town yena uthi hayi konakele lapha ekhaya. Mangithi ngiyafonela uSibalo bene ekhaya nengane nomunye usisi khona la ekhaya sizamakhona ingane isi umama kodwa mayengekho. Kufike nje abantu nje lapha ababathathu basebele ngibuza ababuza nomakoti basebeyahamba uqhubeka isikhashanyana nje uyobona utshani ngibonakala ukuthi usemanzi abakaqualify ukusha ayothi khona lapho kubabelwa khona sineminyaka nekusona 2014 ngakhile kule ndawo negebe ukuthi azipho kule ndawo ayi kwasekushunga ngoshunga yona indlela ebihleli ingane le ingane behleli ingane bayiphuma kazithi hayibo wathi phela kuyashunga kuyasha sithi sizama ukubhulabhula igibela naphezulu lapha kuthayela buleki sizodwa futhi incane sadonsa into ezimbalwa umlilo wavele wazokhela zonke izinto lezi angaphuma lutho mhlawumbe isikhathi seni emini usemini impela ngoba ngokucinga ngilithole nje ngabo lapho ngibeke ushaya u12 emini ayimini phela angithi la inendawo indlela iyona ukubuka nje mawuhleli lapho uyihlalela wedwa umuntu ozela usuke zenze inhloso uma khona ukugaqena ngoba ngathi nami ngisuka enkandla wazi ukuthi imfuka caba uyaqala ubona umuntu esuke enkandla ngakayi mina indlela engikhuliswe ngayo ukujwayela futhi sika umuntu ehlala ngokukhululeka ungasuki kubantu kwazi ngaba ukuthi sisuka kubantu akodi